Alikho elingashoni nezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Indida ngowesilisa otholwe ebulewe lihoxile lomkhandlu wenkosi kwaMpungose kanti abakhubazekile bakhala ngamalungelo. Izindaba ze1KZN TV uzivundela uSiyabonga wakaduma ninabezulu elidume esandlane siyakhuleka. Kutholakala isidumbuso wesilisa ulinganiselwe eminyakeni engama-30 nokungacaci noma ugwaziwe noma udutshuliwe njengoba ke ebegcwele igazi emzimbeni endaweni yasemthwalumi enyangwini kuward 10 ngaphansi kamasipala ke uMzumbe. Ukhansela wakuward 10 uSifiso Tyron uthi ke zibonakala zande izigameko ezifana nalezi kule wadi njengoba ke ngenyanga edlule kukhona isidumbu esatholakala somntwana oneminyaka eyi-19 ubudala sesiqala ukonakala. Kutholakala isidumbu sowesilisa ulinganiselwe eminyakeni engama-30 endaweni yasenyangwini emthwalume kuward 10 ngaphansi kwamasipala uMzumbe. Kusolakala ukuthi ugwaziwe lona wesilisa njengoba egcwele igazi umzimba wonke. Ukhansela wakuward 10 uthi lezi zigameko seziyinsakavukela kule ndawo njengoba nangenyanga edlule kukhona isidumbu somntwana owathola ebulewe. Kuyigameko ezinzima ke kona nezibhlungu ukuthi einyangeni zilandelana kwinyanga edlule kwakwenzeke the very same thing. Kwatholakala umuntu umfana wena 19 years eshonile la ewadini and namanje kwenzeka the very same thing ukuthi kutholakala umuntu eceleni komgwaqo eshonile. Ukubonakala sengathi into eyenzeke ebusuku kodwa abantu abaqala ukumbona bambona ekseni. So ngiyafisa ukusho ukuthi njengekhansela lewadi kuyinto ebhlungu le and umuntu senesikhathi ezama ukuyikhuza ukuthi asizameni ukuthi ukuhamba ebusuku sikugweme especially kubantu abasha. Bese nxusa umphakathi ukuthi makukhona umsindo okanye abakusolayo bahlaba umkhosi. Ukuthi umuntu uzonxusa emphakathini ukuthi uma kunento esolakalayo noma ebonakalayo noma kuzwakala umsindo emgwaqeni abantu basheshe bathinta amaphoyisa noma bazise mina njengekhansela ukuthi kunento abangayiqondi kahle. But kuyizigameko ezinzima nezibhlungu ke nezenza ukuthi indawo yangakithi yasemthwalume iphelelwe isithunzi. Inyuse nezinga lokusaba kakhulu kubantu uma kunezigameko ezinjenganalezi ezenzakalayo. Owenhlangano iWomen of Umzumbe uthi ucela umphakathi uxhumane nesigungu esilwa nobugebengu uma kunento abayisolayo. Le isibuyisele emumva ke ngeke ngiqamba amanga isibuyisele emumva uzokhumbula ukuthi ngaphambilini la kuze kusunguleke lenhlangano le Women of Umzumbe kwakunezigameko la kwakhona uMaligajwa ebulela khona abantu besifazane. So kusibuyisele emumva kakhulu masibona kunezigameko ezifana lezi siyabona ukuthi indawo yethu iyaqhubeka iyangcola akusiphathi kahle kuyasihlukumeza. Siyacela ukuthi mangabe kunemsindo noma kunomuntu abamzwayo ekhala ebusuku bazama ukuthi bathinte mhlambe amanye ama-members wethu ngoba akhona esebenzisana nawo lana ukuze sizobheka ukuthi ngoba kuyabonakala ukuthi inkinga ikhona la inkulu ngoba nokuqhuma kwebhamu la kule ndawo kuthanda uba sezingeni eliphezulu kakhulu. Ube senqinqa abazali ukuthi babagada abantwana babo bangabi uvanzi ikakhulukazi ebusuku. Siyacela ukuthi nabazali ake bayiluleke ingane zifunda ukuhlala emakhaya ngoba mawuthi uyabheka lo muntu akafanga manje kuseni ufe ebusuku okukhomba ukuthi kunengane ephuma ekhaya yayoganga ebusuku noma mhlambe beyihamba sazi biphumaphi. Kodwa siyacela kakhulu kubazali ukuthi ingane abazigade bazihlalisa abazali ingane emakhaya zifunde ingane ukuyithobela imithetho yasemakhaya ngoba ukuhamba ebusuku kunomngozi kakhulu. Ngokuthola kweziko lezindaba utholakele umndeni walona wesilisa futhi owakhona emthwalume. Lumbiko benwethulelo zamando sicele izindaba ze1KZN TV ngisemthwalume. Inkantolo kaMantshi yaseNkandla ilihoxisile icala lokukhomba ngesibhamu ebelibekwe amanye amalungu omkhandlu enkosi yakwaMpungose eNkandla uMzwelini Mncube kanye ke nokwanda Mpungose. Leli cala ke belifakwe obengundunankulu walesizwe sakwaMpungose uGcalabeni Mntokatshelwa Mpungose kulandela ke isigameko sokhilizisana nabasolwa enkantolo yenkosi yakwaMpungose ngonyaka owedlule ngesikhathi ke bemvimbela ukuba angene kuyo ivaliwe ngenhloso yokuba ke kuphothule izindaba zokumiswa kwakhe kulesikhundla kanye nelinye ke ilungu eliyinduna kulomkhandlu. Undunankulu wesizwe sakaMpungose eMandaba uZwelinjani Mpungose uthi ke leli cala belivele lingekho. Inkantolo ithi ukuxisa kwaleli cala ayithola ngumfakazi obanele obeseke isigameko abasolwa ababili kuleli cala bebebhekene necala lokukhomba ngesibhamu undunankulu esiGcalabeni uMntokatshelwa Mpungose. Isigameko esenzeke ngonyaka wedlule lapha bamvimbela khona evula inkantolo yenkosi ebeyivaliwe wabakhomba ngesilimazo maqedwe babophisa kuqala ukuthi ke bamkhombe ngesibhamu. Besikade sinodaba nje ebelungade lungekho kodwa lusinyakazisa nesizwe bese siphatheke kabi. Nathi sesibona ukuthi kosuku impi
kodwa manje namhlanje sesikhululekile ngoba vele liphelile lwalivele lungekho lwalikhandiwe nje lwakhandeka kabi-ke ngoba livele besilokhu silulandela udaba olungekho uthi umantshi alukho. Umkhandlu wesizwe kaMpungose uqinisekisile ukuthi kumuntu okatshela Mpungose kanye novakashela amahayo wabeyinduna abasayona-ke ingxenye yomkhandlu bamisiwe ke ngencwadi eyibhalwe phansi umnyango wezokubusa ngokubambisana nobuholi bomdabu esifundazweni KwaZulu-Natal. Beseyifakile incwadi kubo besivele siyisebenzisa inkantolo bengasadingeki bona njengamanje nje isikhululeke kwangempela esihlangene lilodwa inkantolo ibisivele sisikhululile ngokuthi masisebenze bengasekho laba babili bese sikhululiwe vele bazoyihambela bona-ke ngokwendlela zabo ngokubona kwabo ukuthi babheka ngaphi ngokuthi basafuna uchazele konjani asazi thina singeni lapho. Umndeni waMpungose uthi kuyajabulisa ukubona inkantolo ilichitha lolu daba ngoba belikhinyabeza izindlela zokusebenza zomkhandlu wenkosi. Lo mndeni usola indlela umnyango wezokubusa ngokubambisana nobuholi bomdabu KwaZulu-Natal obulisengethe ngayo lolu daba uthi usubhalile undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThami ngalokho. Sike sabhalela na uzana uCocta umnumzane ubiyela uDDG na kwasimangaza incwadi esikhona sibhalela kwasimangaza ukuthi angasungela udaba lwethu wakhombisa umndeni ungawuhloniphi. Sizathatha isinqumo esiqhubeka lawo sabhalela ungqongqoshe wakhona kaKhosa umfundisi uThula Sithilizi sinethemba lokuthi naye uzosisungula udaba phezulu. Incwadi semthumela mhla ka-10 ngoba sasiya mhla ka-26 sasithumela uDDG wahluleka ukubuyisa impendulo eqondile was-ignora nje wathula kanjalo naye kusimangazile futhi uzana ungqongqoshe uma sesimbhalele naye angaphendula. Abasola kuleli cala bathi ukuphela kwalo kuyizinkomba ke sifakazela ukuthi bebeqanjwa amanga ngokwenzeka. uNkulunkulu uyawenza amacebo akhe awukwazi ukudlala ngesidala sikaNkulunkulu ekhona empeleni ke sibonga nje ukuthi uNkulunkulu yena osithethelele icala leli ngoba leli cala leli kahle kahle umuntu makethwesa icala njengaleli usuke kubulala. Ngijabulela nje ukuthi icala liphelile lamanga besiqanjelwa wona kufanele ngaba ngikho ngisho lapha nje ngibambeke nje izandla njengoba ngihlezi lapha nje sengiyabonga ukuthi seliphelile ke uNkulunkulu wahambela ngakithi sicela nje ukuthi ngathi singabambana njalo. Ezindabeni ze1 KZN TV kuba inkosi enhle Mthembu ngisenkandla. Njengoba kuqhubeka inyanga yamalungelo abantu abakhubazekile bathi ke basabona amalungelo abo ecindezelekile ikakhulukazi ezikhungweni zikahulumeni zosizo kanjalo nasemphakathini. Basakhala ngokucindezelwa kwamalungelo abo abantu abaphila nokukhubazeka kuleli. Kunzima ngisho ukubona ukuya ekhungweni epolice station uya epolice station uthi uyafika nje khona umane usalibika nje udaba lakho mama nebakuhleke bakuhlekiswa yini ngesimo sedisability yakho oyiyona. Kuningi nje okwenzakalayo nakwi-justice nakhona umozo uhamba nje ungena ama-police station amaningi ala kamashu la ithekulonke nje awanawo abantu abasayinayo. Mobona lapho ukuthi nalapha ilungelo lalomuntu osayinayo owenza sign language nakhona libulewe ilungelo lakhe. Uphinde uze nala kweza sesibhedlela nakhona ilungelo uyabona ukuthi liyacindezeleka kakhulu lo muntu okhubazekile ngoba ubona ngisho kwi-queue mengabe umuntu okhubazekile fuze ngaba kayimi queue kodwa uyayima queue ukuthi ukhubazeke kanjani abayinaki leyo nto. Ingakho sibona ukuthi amalungelo ethu abantu abakhubazekile awakathathwa serious. Njengoba elakuleli libongaza inyanga yamalungelo abantu iziko lezindaba lihambile isikhungo ihlahlendlela ezenze kwamashu lapho ke abakhubazekile behlangana khona bazifundise imisebenzi yezandla nokunye okuningi okuzithuthukisa. Laba bathi ke izikhungo zabo zishawe indiva njengoba ke zingalitholi noxhaso. Kubuka sengathi indaba yethu ayinake wangampela ngoba midi iminyaka inhlangano ifonwe 2003 bathi kuze kube imanje asikaze sithola usizo nje noma ngabe iyiphi into alukho usizo singasho ukuthi silitholile. Okuningi esikwenzayo la nokuqhubeka kwayo ingoba thina siyazizamela
ngenhloso yokuthi sifundise sibonakala. Kuyaphoqa ukuthi zikushayele isikhathi asakabonakali. Okusikhathaza kakhulu sikhathaza ukuthi kufanele ngabe la kwamasha ikhona indawo abantu abakhubazekile but ayikho ngohamba kwamasha wonke uqede. Ayikho indawo abantu abakhubazekile ngaphandle kwalenhlangano esifonwe yibo futhi abayimele bona ngokwabo. Indawo esihleli kona kumanje siyirentela ngenxa ukuthi bayahluleka ukusinikeza indawo. Asazi ukuthi why thina singenansi isabelo kwamasha. Wafana ngabe sinasisabelo sethu la kuthiwa khona nje wonke umuntu okhubazekile wakwamasha uzomthola khona. Okubaluleke kakhulu ukuthi sibe nendawo ngoba ila siveza khona amakhono ethu, ila sikhona sichitha khona istress, ila khona sifundana kalula ngokwama disability ethu, ila futhi sitholakala kalula lapho khona umuntu ofuna ukusithola. So ayikho indawo efana naleyo siyakhala kakhulu ukuthi sikamne indawo yethu. Laba banxusa uhulumeni ukuba ke angenelele ukuxazulula ezinye zezinkinga ababhekene nazo. Ukhona uhlelo lokuthi uma ngabe befika esikhungweni sinanje babesengishilo ukuthi sinayo iroom ekuthiwa iVFR la esenza sure khona ukuthi umuntu ngisho athiwa ukhubazekile akakhubazekanga owesilisa noma ingane akwazi ukuza khona ezokhuluma ngokuhlukumezeka kwakhe kungekho umunye umuntu oseceleni ozwayo nomuntu ozothola ukuthi uzomhleka si-trainele ukuthi sikwazi ukuba assist ngendlela eright futhi singabazweli kodwa sazi ukuthi sibalekele ngendlela eright siba offeration ne-basic counselling mase siyakwazi nokuba refer. Ezindabeni ze-One KZN TV kube kuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Owesifazane wase-Ellenscope kuWard 7 kumasipala uMsunduzi Mgungundlovu usephila ngokuhlala ke komakhelwane nezingane zakhe njengoba awelwa yindlu ngesikhathi kuhlasela isiphepho ngonyaka odlule. Ekhuluma nethimba lezindaba uFikile Ngcobo uthi ucela noma ngabe ngubani ongamsiza amakheli indlu ukuze abuyele ekhaya njengoba behlala beyisithupha. Lasala linjena ikhaya likaFikile Ngcobo ayehlala kulo nabantwana abahlanu emva kokuhlaselwa isiphepho ngonyaka owedlule. Ngenyanga uNhlangulana uNgcobo usesicelele usizo ngoba ngakwazi ukumsiza njengoba kubukeka kusekude ukuthi athole usizo oluvela kuhulumeni. Isimo sesiphepho la ngonyaka odlule ngoJuni kwaphela konke ke nje la ekhaya njoba nje sengisele nabantwana akasekho umuntu omdala engisele naye uma ushonile washiya la kulomuzi. Kuyimanje nje sihlala kamakhelwane wasithatha umama kamakhelwane kaNzuki la ngezansi. Njengamanje nje sihleli khona angazi ukuthi ngizothathana ngihlanganise nani ngoba nobaba khansela wafika washutha wasekuphelela nje kwathuleka kanjalo ukuza manje njengoba nifikile ngicela usizo olingaqhamuka eningangipha lona ngoba angazi ukuthi ngizothathana ngihlanganise nani njengoba nje kunjena nje la ekhaya. Ngisele ngedwa imina omdala khona osesele nabantwana. Omakhelwane bakhulekela ukuthi lentokazi ithola usizo njengoba isiqhube komakhelwane kwazise lendlu ayakha yezikethe nayo ingekho esimeni futhi engasebenzi. Themba ukuthi nizokwazi ukuthi uvuke lo muzi wakaNgcobo akwazi ukuthi aqoqa abantwana ngoba manje sekuhlakazekile nje. Abanye bahlala kwenye indawo abanye bahlala la kaNzuke naye uMadlamini akasebenzi uyazidla uyamphakela futhi yena lo mntwana amaplate aphumaza bemaningi ngenxa yokuthi akekho indawo ukuthi lezo mlahla khona. Elinye lamalungu omphakathi lithi nxusa noma ubani ongakwazi ukusiza lo wesifazane kanye nezingane uba bathole ikhaya okanye indawo abazokwazi ukuhlala kuyo njengomndeni. Ehlala komunye umuzi wakaNzuke into ebesiyicela ke sahlanganisa sakha wona lo mkhukhu eniubonayo ngaphakathi yonke impahla yakhe yaphela yonke impahla yakhe even nefurniture yaphela yonke ayikho into anayo njengamanje even ingane zakhe ezinye zihlala kwenye indawo ezinye zihlala lehlala khona nakhona lapho lehlala khona umama wakhona akasebenzi. Into nje besiyicela ngoba sekufike nina baka KZN TV nisipho usizo nozoyiboka le video azwele ukuthi ukhona umuntu ongakwazi ukulala olala eminyango. Ikhansela lendawo kuWard 7 eMsunduzi uBukelani Zuma uveze ukuthi uyalazi udaba oluthinta lentokazi. Siyalwazi wapheshukelwa kanye nabanye abaningi abapheshukelwa sabe sesilanda abaka disaster abenza iassessment esisalindeke imiphumela ke yaleyo assessment eyenziwa
abaka disaster ngaphansi kwamasipala uMsunduzi. Kwabe sekungenelela ke khona lapho kwabe sekungenelela ku Gift of the Givers owabe usuthengela kwaqala ngabantu abalinyalelwa ama-roof wabathengela i-material kulabo belinyalelwa ama-roof. Wabalekelela kakhulu ukuthi u-Gift of the Givers ukuthi ubathengele i-material balungelwa ke bona baphesha babuyele emzini yabo. Wabe u-disaster u-Gift of the Givers ususithembisa ukuthi laba izindlu zabo ezidestroyeke nje zonke usazolungisa indaba yebudget. Izindaba ezenziwa KZN TV ubikuThabani Maphumulo eSkopo eMgungundlovu. Ake sihlabena nali ikhefu sihlangabeze futhi nezinye masibuya. Ake siphinde sikubingelele sikwamukele mekuthi ke usanda kubukela izindaba zethu yamukela ke nazi izihloko esifolosa ngazo namhlanje. Indida ngowesilisa otholwe ebulewe lihoxile lomkhandlu wenkosi kwaMpungose kanti abakhubazekile bakhala ngamalungelo. Umphathi wesitimela sakwa Transnet iPhelo Phepha uBheki Mendlula ukhuthaze umphakathi ukuthi ulisebenzise ithuba lokuthola izinsiza zezempilo njengoba lesitimela sizohlala amasonto amabili empangeni sihlinzeka nje umphakathi ngosizo lwezempilo. uMendlula uthi umphakathi uzokwazi ukuthi uthole odokotela abahlukahlukene nesingabala kube kudokotela wamehlo, wamazinyo, abengqondo kanye nokunye nje okuningi. Sifike eqakuthatha isitimela sezempilo iPhelo Phepha kwa Transnet endaweni yaseMakhwezini eNtambanyana enyakatho nelikaMthaniya. Lesi sitimela siqale izolo ngomsombuluko ukusebenza sizohlala kamasonto amabili kule ndawo. Lesi sitimela sinodokotela bamehlo, abamazinyo, odokotela bengqondo nezifo ezingamahlala khona nokunye. Umphathi walesi sitimela uthi ke bahlosa ukuthi kusizakala umphakathi ngosizo lwezempilo lwamahala bephinde belekelele nohulumeni ukwehlisa umthwalo. Size kuzobona abantu bakithi lapha emakhaya sikwazi ukulekelela. Sizake nosizo lodokotela bengqondo, bamazinyo, ukugula komzimba, amehlo nabaphathi bemithi ama-pharmacist. uMendlula uthi ngenxa yesidingo esikhulu emphakathini abanye ke baze bakhethe ukulala kuwona kule ndawo ukuze ke bezothola usizo ngokusheshsha nokugcina ke sekubabeka ingcupheni yezitswelaboya nokunye. Lena ke kungenye ke yezingqinamba ababhekana nazo kuhlanganisa nendawo abasebenzela kuyo engeyinhle kahle njengoba ke isimo sezulu besingesihle ezisukwini ezedlule. Abantu bayabuya bafuna ukuzolala okuyinto esingayikhuthaza ukuthi abantu balale estation ngoba uma sebelizolala la abanye uthothi abasayithathi imithi yabo ngendlela, amaphilisi abo ngendlela odokotela babo bayalele ngayo. So iyaphazamisa ke leyo nto leyo ngoba uthi uyomhlola umuntu uthothi oBP noshukela kuphezulu ngoba akaphuzanga imithi yakhe ngendlela efanele. Miyaka kamasipala waseMfolozi uXolani Mpengu wamukeleke lesi sitimela ngokusemthethweni namuhla endaweni yaseMakhwezini eNtambanana nokube yithuba elihle ukuthi ke baphinde bebheke ukuthi ke yikuphi la bangasebenzisana khona ukuze umphakathi uthola usizo ngendlela ngaphandle ke kwesithiyo. uBhengu uthi ke besisikhulu isidingo salesi sitimela emphakathini njengoba ke sisondezela umphakathi usizo lwezempilo lwamahala futhi ngokusheshsha. Ngibonga kakhulu usizo ngoba ukuphuma kwabantu ngomningi kusho ukuthi inkomba zokuthi bebelidinga kangakanani lolu sizo ungaba lwamazinyo, lwamehlo, izifo zonke lezi ezenzakalile. Futhi ke silibonga ke ngoba luqhamuke nezinto eziningi. Kare besithatha nje besikhombisa la ingane zethu ezifunda ko DUT ezifundela ezempilo odokotela bamazinyo bathola ithuba lokuthi bezokwenza ama practice lana kuzothi intsha yakithi ehlele emakhaya engasebenzi enama diploma nama degree no matric nayo ikwazile ukuthi ke ithole ithuba lokuthi icoshe amathuba omsebenzi. Bengizosizakala ngiphathwa yilokhuzani acid ngiphalaza igazi bangemukelile ke bangisiza ngijabule kakhulu. Amazinyo bengivamise ukwaklina odokotela kodwa ngoba besengithole opportunity befike lana bezosiklina besiklina mahala yonke into yethu nje ihambe kahle. Kanti ke zokuphepha zizoqinisa ukuze ke laba bathola ithuba lokuganga bengasondeli imeyi besenxusa ukuba kube nokubambisana nomphakathi.
Unobhala wenyunyana yabasebenzi iMawusa isifundazweni KwaZulu-Natal uSibonelo Zuma uthi bafuna izinkampani ezakhele umgungundlovu ziye kuqasha abantu bokufika njengoba nabantu bakuleli bentula umsebenzi. Ekhuluma ke nethimba lezindaba uZuma uveza ukuthi bafuna labo abaqashe noma ke abahlalise abantu bokufika abangenawo amaphepha nabo futhi ke bakuyeke lokho. Inyunyana yabasebenzi iMawusa ihlanganyele ndawonye emgungundlovu nalapho beyihlela khona ukuhambisa isikhalo zayo kwabezimboni ese-Eastwood ngokuqashwa kwabantu bokufika kuleli abangenawo amaphepha ekubeni nabantu bakuleli bengenawo umsebenzi. Unobhala wale nyunyana uSibonelo Zuma uthi lezi imboni asipheze ukwenza lokhu. La namhlanje Eastwood kunamafema amaningi lana aqashe abantu bokufika, abantu bakithi abasebenzi, abantu bakithi abawuthola umsebenzi. Njengoba ubona sila sizothi namhlanje abakhiphe abantu bokufika beqashe abantu base South Africa. Lamafemi la khona la agcwele bonke abantu mhlambe abantu abangaphezulu kwa 3000 abasebenzayo abangenawo amaphepha abangabona base South Africa. So sila namhlanje uzothi abaqashi abakhiphe abantu bokufika abaqashe abantu base South Africa. uZuma uphinde wanxusa nabantu abaqashise abokufika kuleli uba bakuyeke lokho ngoba nabo kufana nokuthi benza ubugebengu ngalokho abakwenzayo ngoba senxusa nengalo yomthetho ubayenze umsebenzi wayo. Besifuna umthetho ukuthi udlala indima yawo ngokuthi ususe bonke abantu abangabona bomthetho behambe beye ngasemakubo ukuze abantu base South Africa bekwazi ukuthola umsebenzi. Okwesibili ebesifisa ukulekeleleka kona ukuthi labantu abangoma stand abaqashise abantu bokufika nabo basilekelele ukuthi bangamqashisi umuntu ongenawo amaphepha ngoba uma uqashisa umuntu ongenawo amaphepha ufuya isigebengu and uthi labantu laba abaqashe kwena abasebenzi ephi ngoba bazotshontsha umsebenzi wabantu ekuyibona efanele bayasebenza ngoba befuna ukukhokhela wena rent. So sithi abantu abaqashisile nabo basilekelele bengabaqashisi abantu abangenawo amaphepha ngoba nje wasobakhipha emafemini balele endlini zethu la ethina sibaqashise khona. Kamuva nje abantu bakuleli kubukeka sebezibambela amathupha ukuxosha labo abakuleli ngokungemthetho njengoba kubonakala luhamba ngonyawo lonwabo uhlelo likahulumeni. Izindaba ezenziwa KZN TV bikuthi abantu maphumulo emgungundlovu. Imeya yomasipala iAlfred Duma uZama Sibisi uthi isimo sabo sezezimali sisesimeni esihle futhi ke ziphethwe kahle. Usho lamazwi kulandela ukuhlomula ngezindondo okubalwa ke kuzo eyokuphathwa kahle kwezimali kanjalo neyokuba ke ngumasipala ovelele esifundazweni sonke. uSibisi uthi isikhwama sabo semali yezindlekelele sihamba phambili iningizimu Afrika yonke komasipala. Imeya yomasipala iAlfred Duma uZama Sibisi uthi mningi umsebenzi asebewendile kusukela bangene ehhovisi ngonyaka ka2021 njengokusungula ihhovisi eliqondene nezinhlekelele. Usho lokhu kulandela ukuhlomula ngezindondo ezahlukene emcimbini womnyango wezokubusa ngikubambisana nezindaba zomdabu KwaZulu-Natal. Angisho ukuthi sifike kulo masipala ungekho umnyango wa disaster. Sifike uma ngabe kunenhlekelele khona kuphuma nje abecima umlilo ehambe beyocoshela ulwazi emphakathini babuye baluhambise othukela. Mhlambe bafike bashiya amaplastic amnyama kubantu kodwa ngenxa yokuthi la kulo masipala wakithi waseAlfred Duma inhlekelele into evamile sakubona kufanele ukuthi sibe nawo umnyango ophelele wakwa disaster. Saqala ke sawubudgetela ngonyaka wemali ka2023-2024 uqalile kancane lo mnyango ukusebenza kodwa onyakeni wemali ka2024-2025 ubonakala ukuthi ukukhuphuka kancane ngoba sibese sikwazi ukuthi si-advertise nama-poster kwa disaster. 2025-2026 ubeke usuba ezingeni eliphezulu ke ususebenza ngokugcwele sesinemoto zakwa disaster esine manager yakwa disaster. uSibisi uthi indondo yokusetshenziswa kwezimali ifakazela umsebenzi abawenzayo. Ilibe ngafika la kulo masipala ngo2021 singena audit outcome nje yethu yokuqala kwaba unqualified.
ilo sathola ke unqualified asizigqaji ke ngalokho ngoba kahle hle inhloso yethu ukuthola clean audit kodwa umuntu akakusho ukuthi kuyamthokozisa kakhulu ukuthi noma singa improveile kodwa siregress futhi lokho uma ngabe uyibuka le ndondo ithi siyakwazi ukusustaina i-financial management yethu asona kumasipala omikabi ngakweze imali ngoba noma ungakhuluma nge-cash coverage ratio yethu njengamanje ithi 4.5 months okusho ukuthi thina siwumasipala ongakwazi ukuphila inyanga ezine no-half ungakholekthanga ngisho isenti kodwa sikwazi ukukhokhela zonke izikweletu. uSibisi uthi usaqhubeka umsebenzi bomphakathi njengoba belungisa imigwaqo. Siyawavala ama-potholes yebo-ke imigwaqo yethu isimdala nemvula ziyanetha sithi sivalile ngapha kube kuvuleka ngale njengoba sikhanda-ke imigwaqo senza khona ukuqinisekisa ukuthi silwisane nenkinga yama-potholes. Ezindabeni ze-1 KZN TV ngu-Ayanda Dube ngisemnambithi. Ake siphinde futhi sihlabene nale linye ikhefu sihlangabeze nengosi yezomnotho kanjalo nesimo sezulu masibuya. Siyakubingelela sekwamukela ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu uyamukela ke nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Indida ngowesilisa otholwe ebulewe lihoxile lomkhandlu wenkosi kwaMpungose kanti abakhubazekile bakhala ngamalungelo. Kuleli qophelo ke ake singene sijule ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli li-16.74 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u-22.27 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u-19.24 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide ke lona lingu-$5,019 82 i-ounce kuthuwelo ngahluziwe ube u-$100.21 umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Utuse ubuqhawe nokuzimela kwabadlali bakhe benqoba umqhudelwano wesithathu ulandelana kwi-HSBC SVNS Series ngesonto ebusuku umqeqeshi ke weqembu lesizwe labesilisa lombhoxo we-Sevens Phillips Snyman ama-Blitzboks agoqise iFiji ngo-10-7 kwamanqamu eNew York e-United States. Angene kulo mqhudelwano ke esanda kudla umhlanganiso ePerth eAustralia naseVancouver eCanada. Ngaphandle kwale mqhudelwano ke emithathu iqembu lakuleli libe ngompetha nakwasekhaya ke odlalwe eKapa ngoDisemba nyakenye. KwaseSingapore odlalwe ke eqaleni kwalonyaka liqede endaweni yesine mase kuthi ke ukuvala isizini noma ke ukuvula isizini eDubai ngoNovember nyakenye liqede endaweni yesihlanu. Ukunqoba ke umqhudelwane obuse New York kuphinde kwaqinisekisa ke ukuthi iqembu lakuleli yilona ke nokho ompetha be-HSBC SVNS Series njengoba liqede esicongweni ngamaphuzu angu-106 ekupheleni ke kwemqhudelwano eyisithupha. iFiji ke yona ilale isibili nangu-104. Ake sibhekelena nasi isimo sezulu esikalindeleka. Zulumnyama indlela zimhlophe ziyaguqa bese kuphathele zona namhlanje sihlangabeze noma kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivela